bahasinda ikasanto amahasaya inanahunda isahina mahusha ebelehente inamahasiya unanamayentelebeziyentelebezaya entelebeshantananamahaya unanamayentelebebebesiyente ulabahanto labazetelebesaya ukasantananamahaya mahusia umama mayantala bababasaya shantala bababasuya inana mayantala bababasaya Messiah. Unanaya libasanta. Ula baba yentele bebe Messiah. Inana mayentele bebe Messiah. Ula baba bashanda la baba Messiah. Ula baba shandala baba Messiah. Ula baba yandala baba Messiah. Ula baba shandala baba Messiah. Shakasiya. Ula bazita namaya. Unwele somanda. Unwele somanda. Unwele nkosi yamakhosi. Ufanelwe udumo. Ufanelwe ukubongwa. Ufanelwe ukuphakanyiswa. Kubo bonke oThixo. Akekho njengawe. Wonke amagama aphakanyisiwe. Elakho Nkosi lingaphezu kwamagama. Liphakanyisiwe emazulwini. Laphakanyiswa emhlabeni. Laphakanyiswa nangaphansi komhlaba. Udumo Baba lukufanele kuseni. Udumo Nkosi lukufanele wena wedwa. Sithi akekho njengawe Somandla. Sithi akekho njengawe Baba wethu. Phakama Nkosi kuseni. Igama lakho lona lotshwa lifanele udumo. Siyakubonga Baba wethu ongcwele. Thatha indawo yakho Nkosi ephakeme. Nezibongo zonke ifanele wena kuseni. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you Lord Jesus. Cela simshayele izandla Baba wethu. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Ufanelwe ukubongwa. Ufanelwe ukuphakanyiswa. Yena yedwa udumo lumfanele. Yena yedwa izibongo zimfanele. Kubo bonke oThixo akekho njengaye. Emagameni onke aziwayo elakhe yena yedwa liphakanyisiwe. Emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Uye yedwa onikezwe igama lamagama. Ukuthi masilibiza onke amadola guqe
nakho konke okwaziwayo kuthobe, ngoba nguyo inkosi yamakhosi, nguyo ngumbusi wababusi. Ekhona amakhosi emhlabeni, zikhona izinto emhlabeni, kodwa yena uphakeme, yena uphakeme, yena uphakeme, yena uphakeme, yena uphakeme. Akekho njengaye, akekho njengaye. Siyakubonga Nkosi ekuseni, siyakubonga mzali wethu omuhle, sibonga Nkosi lomusa naloluthando, Nkosi olubonakalisile empilweni zethu, ukuthi wena umele ukukhonzwa nokudunyiswa wena wedwa. Sibuyisela udumo kuwena izibongo egameni lika Jesu Kristu inkosi. Haleluya. Singahlala phansi bazalwane, ithathele lithuba ekuseni ngibingelele ubaba umpostoli egameni lika Jesu Kristu. Haleluya. Ibingelele umprofeti umama ekhona phakathi kwethu egameni lika Jesu. Haleluya. Bingelele umfundisi umthalwane naye ekhona, ama elders, ama deacons, ibandla likaNkulunkulu elikhona namhlanje ekuseni egameni lika Jesu Kristu. Haleluya. Sibingelele kakhulu nabasihambele bese sibamukele bazalwane. Haleluya. Sithi uNkulunkulu womusa sonke akasenzele umusa bazalwane. Haleluya. Sikhona endaweni yakhe engcwele kwi-altar lakhe asibizele kulo. Haleluya. Elithi izwi lakhe siyokhuphukela kule ndawo bese sithola ukulondeka. Kungenzeka ekuseni ungene nezinto eziningi, kodwa mawusungenile uthola ukuphunyuzwa. Haleluya. Lo mthwalo ongene nawo usendaweni yokuthula, ungelenzi iphutha lokubuyela nawe emuva. Haleluya. Ngoba usuze wafika nje uthi uJesu, nina nonke nisindayo nenikhatheleyo wozani kimi. Haleluya. Uthi ngokuba mina ngizoniphumuza. Haleluya. Usufikile endaweni yokuphunyuzwa, phumula ke mntaka baba. Okukusindayo enhlizweni yakho ukutshela ukuthi akusenandawo. Nalokhuyana obalisa ngakho namhlanje kuseni, njengoba usuze wafika ususendaweni yokuphumula. Haleluya. Namhlanje kuseni ngiyocela siye ezweni likaNkulunkulu. Ngicela namhlanje incwadi kaDaniel. Ngicela sithathe isifundo sethu mhlambe namhlanje sibheke impilo kaDaniel nabangani bakhe. Haleluya. Sizobheka impilo kaDaniel nabangani bakhe. Haleluya. Uma nje ubheka oDaniel nabangani bakhe, uyabheka ukuthi benza into eyodwa, bathembeka kuNkulunkulu. Haleluya. Ilento esinamhlanje esifunda ngayo ngabo, ngesizathu esisodwa sokuthi bathembeka kuNkulunkulu. Haleluya. Ngiyocela sibheke impilo yabo namhlanje, sibone amandla okuthembeka, ukuthi yini uNkulunkulu ayenzayo empilweni yakho mawuthembekile kuye. Ngoba kuyabiza ukuthi bazalwane sonke njengabantwana bakhe sithembeke kuye. And masithembekile kuye, kukhona izinto uNkulunkulu athembeka ngazo empilweni yethu. Haleluya. Kukhona inguquko ezinkulu uNkulunkulu azenzayo kulabo abathembekile. Haleluya. Uma ubheka impilo yabo Daniel, uyabona ukuthi lamandla nalomusa abawuthola namhlanje sesifunda ngabo ingoba bathembeka. And lo uNkulunkulu esimbonayo ezimpilweni zabo ingoba bathembeka bazalwane. Haleluya. uNkulunkulu waziveza enguNkulunkulu othembekile. Haleluya. Yes, mhlambe singaqala ngoverse 1.
Daniel 1 verse 1. Yes. Ngonyaka wesithathu wokubusa kukaJehoyakhimi inkosi yakwaJuda kwafika uNebukadnezari inkosi yaseBhabheli eJerusalema walivimbezela. Inkosi uNkulunkulu yanikela esandleni sakhe uJehoyakhimi inkosi yakwaJuda nengxenye yezitsha zasendlini kaNkulunkulu waziyisa eShineyari endlini kaNkulunkulu wakhe. Izitsha wazibeka endlini yengcebo kaNkulunkulu wakhe. Inkosi yakhuluma ku-Ashiphenazi induna yabathenwa bayo ukuba athathe kubantu bakwa-Israyeli abozalo lwenkosi nezikhulu abalethe kuyo. Aqoke abafana abangenasici, ababukeka kahle, abanengqondo ekuhlakanipheni konke, abanolwazi ekwazini, abanokuqonda ekwazini, abanamandla okukhonza endlini yenkosi, abafundise izincwadi nolimi lwamakhaledi. Yes. Inkosi yabamisela isabelo semihla ngemihla sokudla kwenkosi nesewayini eliphuzayo ukuba bondliwe iminyaka emithathu kuya kuthi ngasekugcineni kwayo bame phambi kwenkosi. Yes, verse 8. Kepha uDaniel wazimisela enhlizweni yakhe ukuba angazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzayo. Wayisecela enduneni yabathenwa ukuba angazingcolisi. Hallelujah. Amen. Uma sizwa le ndaba siyabona ukuthi uDaniel nabangani bakhe bayingxenye yabantu ababethunjiwe. Hallelujah. Amen. Lapha ya ekuthunjweni kwabo base beyathathwa bayiswa enkosini njengesicelo senkosi. Hallelujah. Amen. Uma befika inkosi yathi abakhethe ukuze baqhubeke benze umsebenzi ngaphakathi ebukhosini. Hallelujah. Uma inkosi lithi izwi kaNkulunkulu, inkosi yabahlukanisela ukuthi bondliwe njengokwesiyalezo senkosi. Bese lithi izwi likaNkulunkulu, kodwa uDaniel uverse 8 enguthanda kakhulu. Lithi uDaniel nakuba inkosi yayibakhethela isabelo esithile esibalwayo. Amen. Kodwa uDaniel wazicelela wama entweni eyodwa ukuthi uyacela ukungazingcolisi Amen. ngesabelo senkosi. Amen. Wacela ukuthi yena okwakhe ukuthembeka kuNkulunkulu aphuma kuyena. Amen. Nakuba esezweni lokuthunjwa akavumelanga izimo zimphambanise necebo. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Kodwa wama kulokhu abafundiswe khona ngoNkulunkulu wabo. Hallelujah. Amen. Wangagudluka kulento abamazi ngayo uNkulunkulu wabo. Yeah. Hallelujah. Amen. Wathi no siyacela enkosini. Siyakuzwa inkosi ekukhulumayo. Kodwa iyodwa into esicela ukuthi thina nje singayingcolisi ngesabelo senkosi. Ukuthi thina singaphambani nama principles enkosi esikhonzayo. Hallelujah. Izwi laNkulunkulu lithi oDaniel bama bathembeka. Yes, Lord. Nakuba besezweni lokuthunjwa. Jesus. Kungasekho umuntu mhlambe obakhumbuza ngemiyalo kodwa bona bazimisela. Lithi izwi likaNkulunkulu bayimisela bona enhlizweni yabo Amen. ukuthi abayakuguquka kulento uNkulunkulu wabo abamazi ngayo. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Abazukushintsha kuloNkulunkulu abamaziyo. Hallelujah. Amen. Ngoba kuyenzeka uthunjwe bese uyathumbeka. Bese ulahla yonke lento uNkulunkulu akuthembe ngayo. Ngoba kunezinto bazalwana uNkulunkulu asithembe ngazo. Hallelujah. Amen. Lithi izwi likaNkulunkulu bacela enduneni ukuthi no siyacela enkosini ukungazihlanganisi nesabelo senkosi. Iyodwa into esizoyenza ukuthembeka enkosini. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Ngoba lithi kepha
oDaniel bazimisela enhlizweni yabo ukungazingcolisi ngesabelo senkosi bazalwane. Haleluya. Lokho kutshengisa ngokusobala ukuthi bakhetha ukuthembeka. Ukuthembeka kwethu kuNkulunkulu bazalwane kuyichoice yethu. Haleluya. Amen. Ngoba ukuthembeka kwethu kubiza ukuthi kube yinto engaphakathi einhlizweni zethu. Yes, Lord. Kube yinto esiphilayo thina individual bazalwane. Kukhona abantu noma bengekho kodwa ngaphakathi kithi simisele enhlizweni yethu ukuthembeka. Ngoba uma sithembeka ila uNkulunkulu evela khona. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Yes, ekuthembekweni kwabo bazalwane uma sebeyimisele enkosini ngicela ungifundela uverse 18. Ngasekugcineni kwezinsuku inkosi eyayishilo ukuthi baza kungeniswa ngazo. Induna yabathenwa yabangenisa phambi kukaNebukadnezari. Inkosi yakhuluma nabo phakathi kwabo bonke abafunyaniswanga umuntu onjengoDanieli, uHananiya, uMishayeli noAzariya ngenkathi sebemi phambi kwenkosi. Hallelujah. Amen. Uma sithembekile enkosini bazalwane siyahluka phakathi kwabantu. Hallelujah. Lithi izwi laNkulunkulu akufunyaniswanga umuntu onjengabo. Hallelujah. Amen. Ngoba bazimisela ukuthembeka enkosini. Bazimisela ukukhonza inkosi yona yodwa. Amen. Hallelujah. Amen. Lithi izwi laNkulunkulu akekho owafunyaniswa efaniswa nabo phakathi kwabantu ababephila nabo. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Sithola amandla bazalwane kuba abantu abahlukile. Hallelujah. Ngicela ungifundele uverse 20. Ezintweni zonke zokuhlakanipha nezokuqonda inkosi eyayibabuza ngazo yabafumanisa bedlula kalishumi zonke izanusi nabathwebulayo ababasembusweni wayo wonke. Hallelujah. Amen. Siyahlakanipha bazalwane ngokuthemba inkosi. Hallelujah. Amen. Siyahlakanipha bazalwane ngokuthembeka enkosini. Yes, uNkulunkulu usipha the spirit of wisdom. Amen. Hallelujah. Umoya wokuhlakanipha bazalwane ube phakathi kwethu. Amen. Kuthiwa they were 10 times wiser. Yeah. Hallelujah. Amen. Kunabo bonke ababethenjwa baziwa. Kodwa bona ngoba babethembekile enkosini. Amen. Baphiwa amandla okuhlakanipha. Hallelujah. Baphiwa amandla okuhluka phakathi kwabantu ababephila nabo. Kunamandla bazalwane, kunama benefits esingawathola masithembekile enkosini. Sazi ukuthi siyokhonza yena yedwa. Hallelujah. Siyoma kuye yedwa uNkulunkulu wethu bazalwane. And oDaniel nabangani bakhe lithi izwi laNkulunkulu bahlala kuNkulunkulu wabo ngoba babemazi. Hallelujah. Amen. Noma bethunjiwe abajikanga ukumkhonza. Noma bethunjiwe abajikanga ukuthembeka kuye. Noma behlelwe isimo abashintshanga endleleni. Kodwa bathembeka bama kuNkulunkulu. uNkulunkulu wabapha amandla okuhlakanipha ngokuphindwe kayishumi. Hallelujah. Lokhu kuhlakanipha abazalwane sikufunayo emhlabeni kulapha nekutheni sithembeke kuNkulunkulu esimkhonzayo. Lezi inguquko esifuna ukuzenza abazalwane emhlabeni zilapha nekutheni sithembeke kuNkulunkulu esimkhonzayo. Lo mhlaba uma sifuna ukubona ungcono kunalokho esubona uyikho kufuna abantu abazothembeka njengoDaniel. Hallelujah. Kufuneka abantu abazoma kuNkulunkulu njengoDaniel. Bese uNkulunkulu ezibonakalise ethembekile. Hallelujah. Ngoba uma sithembekile kuNkulunkulu siphiwa amandla okuhlakanipha. Uyakufuna ukuhlakanipha. Amen. Thembeke enkosini. Uyafuna ukwenza umehluko empilweni. Thembeke enkosini. Uyafuna ukubona umndeni wakho nempilo yakhe iguquka. Thembeka kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthi kothembekile uziveze thembekile.
Hallelujah. Uma singathembeka siyobona uNkulunkulu evele ethembekile kuzo zonke izimo zokuphila kwethu bazalwane. Uma singathembeka uNkulunkulu kulesimo obhekane naso zombone evele ethembekile. Ngoba kothembekile uziveze ethembekile. Yilo uNkulunkulu bazalwane esimkhonzayo. Okubiza ukuthi sonke sithembeke kuye. Singathembeka kuye na. Singama kuye yena yedwa uNkulunkulu wethu. Amen. Simkhonza yena yedwa bazalwane. Singammixi nalutho nanokuhlakanipha kwethu sikubeke eceleni. Sithi hayi inkosi sizothembeka ekuthembekeni kwakho khona amandla. Ekuthembekeni kwakho khona impumelelo. Ekuthembekeni kwakho khona ukunqoba. Ekuthembekeni kwakho khona ukuvuleka kweminyango. Hallelujah. Oh Daniel, they were 10 times wiser bazalwane. Ngenxa yokuthembeka kuNkulunkulu wabo. Singathembeka kuNkulunkulu wethu bazalwane. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Uma sifunda uDaniel 3 sibheke uNkulunkulu ezibonakalise ethembekile koDaniel. Ngicela sifunde uDaniel 3 verse 17 and 18. Uma kunjalo, uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Kepha noma kungenjalo, makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asikukhonza onkulunkulu bakho, asikukhuleka esithombeni segolide osimisileyo. Hallelujah. Oh Daniel bazalwane bavelelwa isimo esasinzima. Okwakudinga ukuthi bakhethe isayidi. Lokuthi bakhetha ukungena emlilweni noma bakhetha ukuphika uNkulunkulu wabo. Hallelujah. Amen. Lithi izwi likaNkulunkulu bama ngezwi baliqinisa izwi labo. Bathi ayi inkosi noma kunjalo. Hallelujah. Noma ungasifaka emlilweni kodwa kuyokwazeka ukuthi thina kuNkulunkulu wethu sithembekile. Hallelujah. Noma kungenzakalana empilweni zethu ngeke siguquke ukumkhonza lo nkulunkulu esimaziyo. Siyothembeka kuye kwase kumele ukube yithina bazalwane mhlambe ngabe samphika. Hallelujah. Kodwa oDaniel basitshengisa lento lesisifundo iso sokuthi uma uNkulunkulu wakho umvume imeni zonke uyabonakala ethembekile. Hallelujah. Bayasikhumbuza oDaniel masifunda lencwadi ukuthi amen zonke kumele uNkulunkulu wethu singamphiki. Singaguquki ukumkhonza bazalwane uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Bathi inkosi asidinga kuphendula kule ndaba. Hallelujah. Amen. Ithi makwazeke ukuthi thina akekho omunye uNkulunkulu esiyomkhonza. Hallelujah. Amen. Futhi noma singangena emlilweni asinankinga. Kodwa iyodwa into esingeke siyenze ukuphika uNkulunkulu wethu. Ukungathembeki kuNkulunkulu esimkhonzayo. Hallelujah. Zikhona izimo eziyokufica mntakababa thembeka. Hallelujah. Zikhona izimo eziyokumpintshela ekhoneni thembeka. And mawuthembeka lithi izwi laNkulunkulu oDaniel abamphikanga uNkulunkulu wabo. Ukuba bavuma bazalwana ukuphonswa emlilweni. Hallelujah. Yes, Lord. Izwe lonke lalibuka bephonswa emlilweni. Hallelujah. Yes, Lord. Abaningi bathi hayi kuphelile ngabo bebenzani. Hallelujah. Amen. Kade bazi ukuthi ukuthembeka kuNkulunkulu kucisha amandla omlilo. Hallelujah. Ukuthembeka kuNkulunkulu ungena nawe esimeni. Ahlale nawe phakathi kwesimo. Lapha abantu sebethi kuphelile nawe kade abazi ukuthi kunoNkulunkulu ohleli nawe phakathi kuleso simo. Sebeze bakhuluma babekitshe bathi indaba yakhe iphelile. Kade abazi ukuthi wena uthembekile kuNkulunkulu.
uNkulunkulu phakathi nawe esithandweni somlilo. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, Lord. And bazalwane uNkulunkulu wathembeka ngoba nabo bayiveza bethembekile. Lithi izwi likaNkulunkulu kwathi sebephakathi emlilweni. Umlilo wanqaba wathi nonke ngibathinta abathembeke kuNkulunkulu. Hallelujah. Angeke ngilwe nabantu abathembeke kuNkulunkulu. Izimo zonke ziyofika empilweni yakho. Kodwa ngeke zikunqobe ngoba uthembekile kuNkulunkulu. Kukhona izinto ezizofika empilweni yakho kube ngathi iyaphela. Kodwa ngeke zikunqobe ngoba uthembekile kuNkulunkulu. No Daniel bafikelwa yileso simo. Kodwa uNkulunkulu waziveza ethembekile. Ngoba kunamandla ekuthembekeni kuNkulunkulu bazalwane. Amen. Uma nje sonke bazalwane singakhetha ukumthemba. Sikhetha ukuthembeka kuye uNkulunkulu wethu bazalwane. Sizobona uNkulunkulu owabonakala koDaniel. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lithi izwi laNkulunkulu sebephonsiwe emlilweni. Kwabonakala owesine phakathi kwabo. Amen. Wamangala uDaniel. Wamangala uNebukadnezar. Amen. Ukuthi ngoba siphose abantu. Le ndoda isiqhamukapi leyana. Ebukeka njengendodana yawo uNkulunkulu. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ngoba uma uthembekile kuNkulunkulu indodana kaNkulunkulu iyabonakala nawe esimeni. Hallelujah. Amen. Amandla kaNkulunkulu ophila ayabonakala nawe esimeni. Hallelujah. Praise the Lord. Wabonakala bathi hayi ufana nendodana yawo uNkulunkulu. Hallelujah. Kwabizwa abantu kwathiwa bakhipheni. Hallelujah. Yes, Lord. Uma bebahlola lithi izwi laNkulunkulu ngishinwele zabo ayishanga bayinika isikhathi befuna ukubona labantu abathembeke kuNkulunkulu. Bahlala nabo phansi babahlola. Hallelujah. Bathi mabethi banuka ingubo zabo abona ayibona intutha ayikho kanti labantu bebengena emlilweni onjani. Ngoba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. Lord. Hallelujah. Uma uzizwa uhamba emlilweni mntaka baba uhamba noNkulunkulu ongumlilo oqothulayo. Hallelujah. Leso simo oswa ngathi uyasha kusungesabi. Thembeka kuNkulunkulu omkhonzayo. Uzobonakalisa ukwethembeka kwakhe empilweni yakho. Hallelujah. Lithi kuthi izwi laNkulunkulu ngisho iphunga lentutha lizwakalanga. Bayihlola nezinwele. Babona ukuthi hayi nenwele zabo ayihanganga. Base bemangazwa into eyodwa ukuthi hawu kanjani. Ngoba kunabantu abathe bayabaphonsa kwashabona bashabaphela. Laba kwenzeke kanjani ukuthi bamlilo ungabashisi. Ingoba othembekile kuNkulunkulu. Nakusiphi na isimo uNkulunkulu siyamlalela. Ngoba sikhonza uNkulunkulu wezimo zonke. Ukuthi masithembekile nakusiphi isimo athembeke kwesakho. Hallelujah. Praise the Lord. uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane ufuna abantu abathembekile. Singaguquka yini bazalwane kule season sithembeke kuye. Sithi inkosi sinikele inhliziyo yethu kuwe. Sifuna nje ukuke sithembeke nje sibe ngabathembekile. Sifuna ukuke siyenze nje Nkosi intando yakho. Siphile ngayo nje Nkosi sithokozise. Ngomthetho wakho somandla. Siwabone lamandla akho amangalisayo. Sikubone uNkulunkulu uziveza phakathi kwezimo zethu. Hallelujah. Hallelujah. Singathembeka yini bazalwane? Ngomdala weinsuku nothembekile. Owahlulela ngokulunga nangeqiniso. Ozethembiso zakhe zonke zinguyebo zinguamen. Ozwi lakhe linamandla. Linyakazisa amazulu nomhlaba. Ozwi lakhe liphunzisa imbabala. Ozwi lakhe linyakazisa ulwandle. Uma ekhuluma yena konke kuyathoba. ODaniel baba nesambulo ngoNkulunkulu wabo. Bathi hayi sizothembeka kuloNkulunkulu. Othi mayekhuluma kunyakaza izinto zonke. Othi mayekhuluma izimo zonke zimthobele. Bathi hayi sizothembeka Nkosi kuwe. Sizothembeka Nkosi siyalazi izwi lakho.
Sikubonile kokhokho uhamba nabo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, Lord. Singathembeka yini kulonkulunkulu bazalwane? Ngenhliziyo emnene neqotho. Sirelax nje sithi hayi Nkosi sokhonza wena. Yes, Lord. Sizodumisa wena Nkosi. Wena wedwa somandla. Sithi hayi Nkosi sizodumisa wena nje. Sizophilela wena wedwa Nkosi. Inhliziyo yethu sinikela kuwe. Njengalokho Daniel benza. Inhliziyo yabo bayinikela kuNkulunkulu. Bathi akekho omunye siyomkhonza. Alikho elinye igama esiyolibiza. uNkulunkulu wabamba umlilo. Wabamba iphunga lomlilo. Wawuphuca amandla umlilo. Ngathi sengiyabona bebuzwa ukuthi yini umlilo unganishisanga. Ngiyababona bephendula. Bathi ngoba sithembekile kuNkulunkulu. Ingoba siphila ukuthembeka kuNkulunkulu. Yingakho izimo zonke zisilalela. Ngoba nasiphi na isimo loNkulunkulu esimkhonzayo siyamlalela yena. Empilweni zethu bazalwane, nasiphi na isimo singasilalela bazalwane. Uma nje singathembeka kuye, uma nje singathembeka kuye, awusengathi besingaqala phansi impilo. Sithi hayi Nkosi yakhetha namhlanje uqala phansi impilo. Sifuna ukuphila lempilo Nkosi ekuthokozisayo. Sifuna ukuphila lempilo Nkosi eyabonakalisa amandla akhe emandulo. Sifuna ukuyi-experience Nkosi lamandla wena uNkulunkulu owabonakalisa. Hallelujah. Singathembeka yini enkosini? Ehela mahasanta liyo mahaya. Singathembeka yini enkosini? Singathembeka yini enkosini? Singayinikela yini inhliziyo yethu? Sithi hayi Nkosi kukhona izinto emhlabeni. Siphile sizukulwaneni sokugcina. Izimo iphambene. Kodwa bese siyakhetha ukuthembeka kuloNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Lingahlala phansi bazalwane. Hallelujah. Sikhethe nje ukuthembeka kuye. Sikhethe nje ukurelaxa kuye. Sihlale kuye bazalwane. Uthi umhlabelelo uhlala kimi ngihlale kuye. Uye owenza umsebenzi. Ozinikelayo aphathwe nguye. Uyamnqobela zonke izitha. Hallelujah. Uma ufuna ukubona imandla kaNkulunkulu, phila impilo yokuthembeka. Umkhonze ngobuqotho. Umkhonze ngeqiniso. Uzozibonakalisa ethembekile. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane uyema nathi. Uyema nathi masithembekile. Kukho konke okuphila kwethu. Hallelujah. Uma bazalwane uma sithembeka kuNkulunkulu, yenza abantu bamvuma uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Yenza abantu baphenduke beze kuloNkulunkulu wethu. Ngoba akunakwenzeka uNkulunkulu mayesevelile abantu bangezi kuye. Hallelujah. Kodwa ufuna abantu uNkulunkulu azoyiveza ngabo. Hallelujah. Ungayikhetha yini namhlanje ungayihlukanisela. Uthi hayi Nkosi ngifisa uyiveze ngami. Ngifuna abantu bambone lo uNkulunkulu ngami. Hallelujah. Uma sifunda uDaniel 3. uDaniel 3 verse 28. uNebukadnezari wakhuluma wathi, makabongwe uNkulunkulu woShadrach, Meshach noAbednego, othumele ingelosi yakhe, wakhulula izinceku zakhe ebezimethemba, zanikela imizimba yazo ukuba zingakhonzi, zingakhuleki nakoyedwa uNkulunkulu, kuphela uNkulunkulu wazo, zalishaya indiva izwi lenkosi. Ngalishaya indiva izwi lamandla obumnyama.
kusho uNebukadnezar okuyena othi akubaswe isithando somlilo. Amen. Useyaguquka ngokubona abantu abathembekile. Othi makabonge uNkulunkulu. Hallelujah. Walamadoda angavumanga ukuguquka. Angavumanga ukumshiya uNkulunkulu wawo. Wathi makabonge uNkulunkulu. Hallelujah. Othembekile kulamadoda. Hallelujah. Wayesemisa isiyalezo sokuthi kuyokhonzwa yena uNkulunkulu oDaniel. Ngoba uma sithembekile bazalwane senza abantu abakhonza noma imuphi uNkulunkulu bashintshe. Bathi hayi sifuna uNkulunkulu wakho. Siyawabona amandla akhe empilweni yakho. Cabanga ukuthi la isizwe sonke saguquka. Ngoba lento yenzeka bebuka abantu bonke. Hallelujah. Kothembekile. uNkulunkulu uziveze ethembekile. And bazalwane izimo zonke uNkulunkulu wethu ziyamthobela. Hallelujah. Uma uDaniel ethi makabonge wabonakalisa amandla kaNkulunkulu abahlula. Hallelujah. Abahlula bazalwane babona ukuthi I know besithi sikhonza uNkulunkulu akekho ofana noNkulunkulu kaDaniel. Besithi siyabaza uNkulunkulu akekho ofana noNkulunkulu kaDaniel. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu oDaniel bafumaniseka behlakaniphile ngokuphinde kwa10 kwizanusi nezangoma nabahlolayo nabo bonke abanye. Hallelujah. Lamandla bawathola ekuthembekeni kwabo noNkulunkulu wabo. Kwabonakala ukuthi hayi lo nkulunkulu is too much. Hallelujah. Mkhulu lo nkulunkulu ungemfanisa nakho konke ukuhlakanipha kwezwe. Ungemfanisa nayo yonke into ekhonzwayo emhlabeni. Mkhulu lo nkulunkulu akalinganiseki. Ngoba ababethembeke kuye bahlolwa bafumaniseka ukuthi hayi ukuhlakanipha kwabo kungaphezulu kwalabo esibaziyo. Hallelujah. Praise the Lord. Singathembeka yini bazalwane kuNkulunkulu wethu? Yena yedwa bazalwane. Hallelujah. Ngicela siye ku Daniel 6. Hallelujah. Amen. UDaniel 6 bazalwane sibona uDaniel bephinde futhi ehlelwa isimo. Hallelujah. Amen. Ngoba izimo bazalwane sizosehlela. Kodwa kubiza ukuthembeka. Amen. Hallelujah. Amen. Abagcinanga ngowesithando somlilo kuphela. Kungenzeka khona izimo odlule kuzona, khona ezinye izayo. Ezizobe zizokuhlola ukuthi usangaqhubeka yinalo uNkulunkulu. Hallelujah. Lo Daniel abagcinanga esithandweni somlilo. Kwaphinde kwakhishwa esinye isimemezelo. Hallelujah. Sokuthi manje baphonswe engonyameni bazalwane. Lithi izwi laNkulunkulu kwalanjiswa amabhubesi alanjiswa. Hallelujah. Eselanjisiwe base beyabizwa uDaniel ukuthi akaphonswe khona. Uyacabanga ukuthi kwakuphelile ngoDaniel. Kodwa kothembekile uNkulunkulu uzibonakalisa ethembekile. Hallelujah. Lithi izwi laNkulunkulu sebe esephonsiwe uDaniel ingonyama zahlehla. Ngoba wayengene nengonyama yomndeni kaJuda. Hallelujah. Wayengene nomdala weinsuku. Ingonyama yathi ngeke simthinte othembekile kuNkulunkulu. Kunezinto ozothi noma ungene kuzona kodwa singakuhluli ngoba uthembekile. Hallelujah. Ngamanye amazwi ukuze siphile a victorious life bazalwane. Kubiza ukuthi sithembeke kuNkulunkulu wethu. Hallelujah. Ukuze bazalwane siphile impilo yokunqoba. Kubiza ukuthi sithembeke kuNkulunkulu wethu. oDaniel bazalwane basinikeza isifundiso esihle sokuthi wonke umuntu othembekile kuNkulunkulu uNkulunkulu uyathembeka kuye. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kuyabiza ke bazalwane ukuthi sonke njengebandla
sihlukanisele ukuthembeka kuye. Sengathi bese ngayiqala phansi impilo yethu. Sihlele nje kabusha ethi hayi ngiyahlela. Ngihlela ukuthembeka nje kuye. Hallelujah. Sihlele nje bazalwane uwedwa yohlala phansi nje uyihlelela uthi hayi Nkosi. Ngifuna ukuwabona lamandla abonakala kwaDaniel. Hallelujah. Baningi kakhulu bazalwane abathembeke enkosini. Inkosi yabonakalisa amandla ayo amakhulu. Hallelujah. Abantu bamvuma uNkulunkulu wabo. Hallelujah. Uma sifuna umphakathi bazalwane esiphila kuona umkhonze lo nkulunkulu. Asithembeke enkosini. Hallelujah. Asithembeke bazalwane kuNkulunkulu esihamba naye. Uthembekile. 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 Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Yes, ngicela mhlambe siye lapha yana ku verse 20. Verse 25 sebekhishiwe. uDariyu inkosi wayiselobela bonke abantu izizwe nezilimi ezikhona emhlabeni wonke wathi ukuthula makwande kini. Ngibeka umthetho wokuba ekubuseni konke kombuso wami abantu bathuthumele besabe phambi kukaNkulunkulu kaDanieli. Abantu bonke bathuthumele. Amen. Basabe phambi kukaNkulunkulu kaDaniel. Amen. Mawuthembekile kuguqula imithetho yezwe. Yeah. Hallelujah. Amen. Kushintshwa imithetho yezwe bazalwane ifeve thina. Ngoba sithembekile kuNkulunkulu esimkhonzayo. Kudatshulwa incwadi bazalwane ezisimangalelayo. Ngoba sithembekile kuNkulunkulu wethu. Amen. Hallelujah. Amen. uDariyu walobela ilimi zonke. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Izizwe zonke zalotshelwa. Zathi nangu uNkulunkulu omele ukukhonzwa. Hey, Nkosi. Yena yedwa kubo bonke uNkulunkulu ebesithi siyabazi. Yes, Lord. Nakuwo wonke amagama ebesithi siyawazi. Nangu uNkulunkulu omele ukukhonzwa. uNkulunkulu oDaniel. Konke lokho kuvela ekutheni babethembekile. Bazimisela enhlizweni yabo ukuthembeka kuNkulunkulu. uNkulunkulu wayeseziveza ethembekile empilweni yabo. Hallelujah. Amen. Yes, qhubeka. Ngokuba unguNkulunkulu ophilayo. Ngokuba unguNkulunkulu ophilayo. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Sebehlukanisa oNkulunkulu noNkulunkulu. Yes. Ukuthi hayi lo kaDaniel uNkulunkulu ophilayo. Yes, Lord. uNkulunkulu ohlukile kulabo uNkulunkulu esibaziyo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uthi ngokuba unguNkulunkulu ophilayo. Yes, Lord. Uyedwa uNkulunkulu ophilayo. Yeah. Hallelujah. Amen. Bonke abanye baphelelwa ivelu Amen. ngenxa yabantu abathembeka kuNkulunkulu waziveza. Hallelujah. Amen. Ngokuba unguNkulunkulu ophilayo. Yes. Umi kuze kube phakade. Futhi lo nkulunkulu umile kuze kube phakade. Yes, Lord. Usethola isambulo ngoNkulunkulu oDaniel ukuthi hayi kade sibakhonza uNkulunkulu. Yes, Lord. Kodwa lo umile kuze kube phakade. Hallelujah. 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 Yes, qhubeka. Umbuso wakhe yiwo ongayikubhujiswa. Umbuso wakhe yiwo ngena kubhujiswa. Usene understanding ukuthi hayi lo nkulunkulu umbuso wakhe. Kusho ukuthi yonke leminye imibuso izobhujiswa. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nabo bonke laba abanye onkulunkulu bazophelelwa isikhathi. Kodwa lo esimokhonza uDaniel umile kuze kube phakade. Yes, Lord. Nombuso wakhe nobukhosi bakhe bumile Lord. kuze kube phakade. Amen. Waze wakuthanda uNkulunkulu wakubeka embusweni waphakade. Yeah. Aza kuthanda amazulu akukhethele embusweni waphakade. Yes, Lord. Njengoba ukhona umile embusweni waphakade. Relax akhonze inkosi. Yeah. Relax akhonze uNkulunkulu. Zinike nje isikhathi noNkulunkulu wakho uthi hayi ngikhonza uNkulunkulu wami. Kukhona lokho athi hayi ngikhonza uNkulunkulu angina stress. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Awungaxakwa lutho ngoNkulunkulu omkhonzayo. Hallelujah. Amen. Mkhonze ngokwethembeka. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ume kuye yena yedwa umbuso wakhe umile kuze kube phakade. Thank you, Jesus. Yonke leminye imibuso esizwa ngayo bazalwane nesibonayo eminye ngathi mihle phakathi kwethu ayimile kuze kube phakade. Hallelujah. Umbuso omi kuze kube phakade ilo esimi kuwona. Yes, Lord. Wow, good for you. Hallelujah. Amen. Kwaze kwamnandi kuwe. Amen. Ukuhlukaniselwa usasezweni labaphilayo. Ah. Ukukhonza embusweni waphakade. Amen. Okuzokwenza ukuthi izilimi zonke ziguquke. Zithi hayi sizokhonza uNkulunkulu wakho. Ngoba umbuso wakho umile kuze kube phakade. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, ngicela uqhubeke. Uyakhulula. Asindise. Wenza izibonakaliso nezimangaliso ezulwini nasemhlabeni. Ezulwini. Laba abanye uNkulunkulu bagcinela la. Amen. Hallelujah. Amen. Noma ungaya komuphi omunye uNkulunkulu akenzi lutho ngalezulwini. Ah. Akanandawo. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa lo wethu uyakhulula. Lord. Hallelujah. Thank you, Uyakhulula emlilweni nasemanzini amaningi. Ah. Uyakhulula osizini nasenhluphekweni. Uyakhulula einkingeni zonke nakwi-stress. Uyakhulula kuyo yonke into ebamba ingqondo yakho. Ngoba lo nkulunkulu esimkhonza uyakhulula uphule. Ah. Hallelujah. Lord. Asikho isimo esingamthobeli. Hallelujah. Lord. Sikhonza uNkulunkulu ohlukile. Ongalinganiswa nalutho. Ungayijabulela inlento okuyo. Hallelujah. Ungayijabulela inlento okuyo. Ukuthi wow ngaze ngakhonza uNkulunkulu ohlukile. Ah. Ongalinganiswa nalutho. Hallelujah. Uyakhulula ophule. Ngoba mawuthembekile kuye uzokukhulula kuphule. Hallelujah. Praise the Lord. uNkulunkulu bazalwane othembekile. Yes, Lord. Uma sithembekile yesiqhubeka. Yena omkhululile uDaniel emandleni ezingonyama. Yes. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu bazalwane omkhulu kakhulu. Yeah. uNkulunkulu bazalwane ongelinganiswe nalutho. Ngicela nje ukuye ekhaya uyohlala phansi. Uyikhulule nje empilweni yakho uthi hayi Nkosi ngizokhonza wena. Yeah. Ngizothembeka kuwe. Yes, Lord. Ubone ukuthi lama benefits lemivuzo ngeke uyithole yini. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ubone ukuthi lemimangaliso lithi wenza imimangaliso Yes, Lord. nezibonakaliso. Yeah. Ubone ukuthi lezi imangaliso nezibonakaliso angeke yini athembeke ngezwi lakhe kuwe. Yes, Lord. Hallelujah. Ake siyoyenza lento bazalwane simkhonze nje ngokukhululeka nangobumnandi benhliziyo. Hallelujah. Singanaki lutho sinake yena sithi hayi Nkosi sizokukhonza. Wena wedwa Nkosi. Hallelujah. Praise the Lord. Uma uthembekile kuNkulunkulu uziveze ethembekile. Hallelujah. Sesizothandaza egameni lika Jesu. Uma siya empilweni kaJosepha ukuze kubonakala amandla kaNkulunkulu bazalwane. uJosepha lithi izwi likaNkulunkulu wathembeka kuNkulunkulu wakhe. Hallelujah. And ekuthembekeni kwakhe kuNkulunkulu wakhe uNkulunkulu wathembeka kuye wamphakamisa. Hallelujah. Kunezimo uJoseph adlula kuzo. Noma kukhona izinto uNkulunkulu ayikhulumile empilweni yakhe. Kodwa wadlula emgodini. Wadlula ekudayisweni. Wadlula ekuboshweni. Wadlula ekuhlanjalazweni. Wadlula ezimeni zonke. Uma ubheka ukuboshwa kwakhe kwakukuboshwa okungenalo iqiniso. Hallelujah.
waboshela ubala 2 years wonke kodwa wathembeka kuNkulunkulu. Ukube kwakuyimi nawe ngabe sinamanje sanenzondo ukuthi la muntu wangibophela into engayazi. Wangiqambela amanga, mhlambe kunomuntu osamzonda namanje ukuthi waqambela amanga. Hallelujah. Washintsha ukuthembeka kuNkulunkulu ufuna irevenge. Uthi uNkulunkulu impindisele ngeyami. Hallelujah. Ungabe usabheka nanoma yimuphi, ungabe usabheka nanoma isiphi isimo. Kodwa bheka ukuthembeka kwakho kuNkulunkulu. Bese ubona lamandla kaNkulunkulu akhululayo, nasindisayo naphilayo. Bese ubona lezi imangaliso nezibonakaliso zikaNkulunkulu. Bazalwane kubiza ukuthi sithembeke kuNkulunkulu. Kubiza ukuthi sithembeke kuNkulunkulu. Sisazothandaza namhlanje emini. Uzobheka enhlizweni yakho la ushelele khona ngenxa yezimo. Uthi hayi Nkosi ngenxa yesimo ngibone ngasathembekile. Ngenxa yesimo ngishintshile. Ngenxa yesimo kunezinto engilahlile. uDaniel abalahla ngalutho. Bathi Nkosi asidingi nakuphendula kule ndaba. Siyazi ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla wa God is able bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla. Noma ngabe yini ekwenze wa give up empilweni sithi come back. Buye ubuyele ekhaya. Hallelujah. Noma ngabe yilento ekujivazile yaqeda amandla sithi buye ubuyele ekhaya. Qala impilo phansi uthembeke kuNkulunkulu omkhonzayo. Le ndaba ingawe noNkulunkulu ayingezimo. Izimo zikhona ukuzobonakalisa amandla kaNkulunkulu. Ukuthi mawuthembeka kuNkulunkulu leso simo sizobonakalisa amandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Ungabuya yini ubuyele ekhaya. Ubuye with the full force yokumkhonza uNkulunkulu nokuthembeka. Ubuye ngamandla apheleleyo. Ukuthi kukho konke Inkosi engithembe ngakho ngizokwenza. Ukuthi kukho konke Inkosi engidalele khona kuleli cebo ngizokwenza. Hallelujah. Ungabuyela yini mntakababa egameni lika Jesu. Uthi hayi Inkosi namhlanje ngiyakhetha ukubuyela kuwe. Ngiyakhetha Nkosi ukuphelelisa icebo lakho. Lona lodwa uNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. ODaniel baphilela icebo. Alokho ebonakala amandla kaNkulunkulu. Yalokho ibonakala imangaliso. Kwaze kwaguqula imithetho yezwe. Kwalotshelwa ilimi zonke ukuthi hayi le ndoda ithembekile kuNkulunkulu. Laba abantu bathembekile kuNkulunkulu singewushintshe ngani umthetho. Ube ilento yaloNkulunkulu ayifunayo. Hallelujah. Sizothandaza namhlanje emini egameni lika Jesu Kristu. Sinikele impilo yethu bazalwane kabusha. Sinikele njengezisebenzi zakhe. Sinikele njengezikhonzi zakhe. Ukuthi kuleli cebo wena somandla osibizele into emnandi bazalwane sikhethiwe sikhethwe nguye. Hallelujah. And usikhethele amacebo amahle. Uthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngathi. Imicabango yokusiphumelelisa. Kulento esifisa ukuyenza bazalwane izophumelela. Ngoba sikhonza uNkulunkulu ocabanga kahle ngeimpilo zethu. Kodwa kubiza ukuthi sithembeke kuye bazalwane. Uthi imicabango yokuthi thina sibe nekusasa elihle linethemba. Kodwa kubiza ukuthi sithembeke kuNkulunkulu. Sikhonza uNkulunkulu bazalwane osithandayo. Kowanikela ngendodana yakhe bazalwane. Ukubonakalisa uthando lwakhe phakathi kwethu. Ngoba enguNkulunkulu othembekile. Ongafuni ukuthi namunye phakathi kwethu abhubhe. Kodwa azibonakalise uthando lwakhe phakathi kwethu. Singalumukela yini uthando lwakhe bese siyathembeka kuye. Shanda labasaya. Ina mahasiya labahaya. Ikasanta la mahasiya.
inanamosedele behesa inanamayantala bababasiya inanahusha dele besaya ikandostele mehele hele sudanaya inakasanta la basaya unamahinda la basia nanahuya ikandando nono sikadaya inamosientele besaya unamahinda rabazita nananahilo unahanda la basaya nihaya inahushandele besaya elehedeliamaya inahushandaya. Singalivumela yini icebo lakhe? Singalivumela icebo lakhe? Singathembeka yini kuleli cebo? Singathembeka yini kulolu hambo? Singathembeka yini uthembe thina ngezinto uNkulunkulu ayibeke kithi ukuba icebo lakhe lipheleliswe? Ngaba mntaka baba ngempilo yakho, ngaba ukuba usathana ijike, vumela icebo likaSimakade. ODaniel balivumela, waguqula izimo zezwe. Kungenzeka izwe lilinde wena ukuthi uthembeke wena wedwa, bese kuba nezinto ezikhululwayo kulelizwe, kube nezinto ezikhululwayo kulomphakathi esikuwo, kube nezinto ezikhululwayo kulomndeni esikuwo. Haya maya santa la bashaya unahanda la basientele besaya ino no shandaya la masaya ina namayanta la baba basaya ukasaya limasiya una namayentele bebe besaya ila mahasiya la bashanta. Siyavuma kuwe Nkosi, siyavuma kuwe Somandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyavuma Nkulunkulu waphakade. Amen. Zonke Nkosi ezenze salahla icebo lakho, ezenze sangathembeka, siyayivuma phambi kwakho Somandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ukho konke Nkosi okumelene nathi saze saphelelwa umbono, siyavuma kuwe Nkulunkulu, sivuselele, sivuselele Nkulunkulu wethu ongcwele, sivuselele Nkulunkulu waphakade, sivuselele Nkulunkulu wecebo, sivuselele Nkulunkulu ohambo. Sivuma kuwe Nkulunkulu ongcwele, Nkulunkulu siyavuma kuwe, siyathandaza Nkosi mangasali noyedwa kulabo Nkosi obabekile kuleli altar. Nkulunkulu kufeza icebo lakho nentando yakho. Siyathandaza Nkulunkulu ongcwele, sihlumelelisa Nkosi amandla, Nkulunkulu ongcwele nopheleleyo. Siyavuma kuwe Somandla, sivuselele Nkosi, sivuselele Nkulunkulu ongcwele, sivuselele wena waphakade. Siwabone lamandla okuthembeka, siwabone lamandla okukholeka, siwabone lamandla Nkulunkulu amangalisayo. Wena uyakhulula, wena uyaphilisa, wena wenza imangaliso, wena wenza izinto ezinkulu. Sivuselele Nkosi, endalapha santa labahaya unanahaya labashaya. Ungayithandazele Nkosini, uthi ngivuselele Nkosi, ngivuselele Nkosi kulolu hambo, ngivuselele Nkosi kulombono, ngivuselele Nkosi kulendlela.